Lezi indaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma egomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi zinohlonze kusihlwa nje. You are sentenced to life imprisonment. Umlisa odabuka kwelaseMozambique uphethe Simiyawu segwetshwe udilika jele ngemva kokuvuma icala lokudlengula nokubulala intombazanyana eyayineminyaka eyisithupha uAmanhle Samane ngomfumfu wango-2024. Namhlanje inkantolo yamantshi yaseHowick ibilalele isicelo sebheyili senkosi uSimphiwe Zuma nobhekene necala lokubulala usotswebhu we-DA eMngeni uNhlalayenza Ndlovu. Patience and determination has inspired us to ensure that we reopen this street and it will be safer and stronger. Imeya seGoli uDada Morero wethule isigaba sokuqala somgwaqo olungisiwe uLillian Ngoyi nowawubizwa ngoBri enkabeni yedolobha iGoli. Have to say to Tito, sorry, go home. We can't take that risk. Mr. Replacement is Sifo Mbule. Umqeqeshi wabafana uHugo Brush usebize umdlali wasesiswini uSipho Mbule ukuba angene esikhundleni somunye umdlali wezimnyama oselimele uPatrick Maswanganyi. Mbukelisi kubingelele sikwamukele indaba enza kusihlwa enizethulula unoxolo mamtshali wakwamwali ihlabanga lelimhlophe qwa ake sibone ke mbukeli ukuthi namhlanje sikuphathele ziphi. Umama kaAmanhle Samane obeneminyaka eyisithupha ubudala owadlwengulwa ubulawa eSoweto usafuna impendulo zokuthi kungani kwaqokwa ingane yakhe owokudabuka eMozambique uphethe Simiyawu. uSimiyawu ugwetshwe odilika jele ababili ngecala lokudlengulana lokubulala uSamane emjondolo wakhe eOrlando East ngomfumfu nyakenye. Lithula isigwebo ijaji lithe uSimiyawu uyingozi emphakathini. You are sentenced to life imprisonment. Uphethe Simiyawu kulindele ukuthi abhadle ejele isikhathi eside. Ijaji ke ligwebe okudabuka eMozambique odilika jele ababili ngecala lokudlwengula nelokubulala. Iminyaka emibili ngecala lokuthumba kanye neminyaka emibili ngecala lokuphula umthetho wokuba kuleli. Our society is sick and tired of this epidemic of violence against women and children that has engulfed our country. Our society is further sick and tired of the alarming frequency of the rape of children. The accused is clearly a danger to society. uAmanhle Samane wayeneminyaka eyisithupha ubudala ngesikhathi uSimiyawu emdlwengula embulala. Yeah, yona uri inside ka question mark because ne ke batla tseba hore why I Uthi usafuna ukwazi ukuthi wakwenzelani lokhu yini le eyamenza ukuthi adlwengule abulale ingane yakhe. Uthi usanemibuzo eminingi. So uthi isigwebo esikhishiwe siwafanele lamacala. Sithemba ukuthi sisinqumo esizosiza ukulwa nobulelesi ikakhulukazi udlame olenziwa abantu ebantwaneni kwabantu besimame. Sumnyango obushushisi sizoqhubeka sisebenze ngokuyikhandla. Ummeli wakhe ke uthi okuphume enkantolo namhlanje bekulindelekile. For the sentence proceedings, I managed to talk to him and he seems to understand as to and expect the sentence that he was going to get. Umama kaAmanhle ukholwa ukuthi indodakazi yakhe yokugcina isizothola ukulala ngokuthula njengoba sebenzekile ubulungiswa. Inhlangano Not in My Name isinikeze abaphathi besikole sabangabona emehlweni iPrince of ePitoli izinsuku eziyishumi ukuthi baphendule ngeimfuno zomndeni womfundo oneminyaka eyishumi ubudala okusola ukuthi wanukubezwa ngokocansi uthisha wesilisa ngo-2024. Manje ngesikhathi isikole sebangabona emehlweni ePrince of sizama ukunqanda amalungu enhlangano Not in My Name ukuthi angangeni emagcekeni esikole lokhu njengoba umndeni kanye nalenhlangano befuna kuboshwe uthisha wesilisa osola ngokunukubeza umfundi ngokocansi. Mbukeli okwamanje esinjeke qhu ngasayidolo sizobuya emva komzuzwana.
Mbukeli isiphinde sikwamukele eindabeni zesiZulu kanti mangabe sibuyela odabeni lwethu longaphambi kokuthi siye izitolo namhlanje inkantolo eMantshi yaseHowick ibilalele isicelo seBail senkosi uSimphiwe Zuma nobhekene necala lokubulala uSotswebhu weDA emngeni unhlala yenza Ndlovu. Umbuso uthi inkosi uZuma yiyo engongqondongqonde kubulaweni kukaNdlovu bathi ukubulawa kukaNdlovu kungenxa yokuthi wayebonakala njengomuntu ovimbela ukuthi kwenzeke ubugebengu bokudayiswa komhlaba kanye nokuxhunywa ugesi ngokungemthetho endaweni yaseMpopomeni. Wadutshulwa wabulawa ekhaya lakhe ngo-2023. Umbuso uthi kwakhokhwa imali engu-70,000 wamarandi kubabulali. Umshushisi Lawrence Gcaba uthi uZuma walekelela uZwelithini Buthelezi ukubalekela ingalo yomthetho ngemuva kwesigameko sokubulala. uGcaba uthi uZuma wasebenzisa imali yesizwe ukukhokhela uButhelezi ngenkathi esagcwele amathafa. uButhelezi usephenduke ufakazi wombuso. uGcaba uthi banobufakazi obuqanda ikhanda njengoba benezinkulumo eziqoshiwe phakathi kukaZuma noButhelezi bexoxa ngezinkabi zokubulala uNdlovu. Uthi uZuma akufanele athenjwe njengoba abayingxenye yabantu ababenza itulo lokuthi kukhokhelwe imali u200,000 wamarandi ngoJulayi ukuze yena adedelwe ngeBail kwelinye icala analo. Ubhuti kaNdlovu uthi umsolwa uyisihlobo sabo. Lokho kubi kakhulu mfethu angifunda uqamba amanga ngoba phela leyo nto ikakhulukazi masizokhuluma ngomndeni. Umndeni impela not like ukuthi nje kuthiwa isibongo ufana. Ekwethu sendlini yakwethu manje makuthiwa ushaya umfowenu makuthiwa uyakushaya nangu uyakhupha ngendoka uthi uzobalekela yena kusho ukuthi ngeke usabalekela kumfowenu. uZuma uzobuyela ngomsombuluko enkantolo ukuze kuqhutshekwe nokulalelwa isicelo sakhe seBail. Londi Khatebe, SABC News eHowick. I-SACP ithi akukho kusazoguqula isinqumo sayo sokungenela ukhetho lohulumeni beyindawo lwangonyaka ozayo ngokuzimela. Yize iANC sizwakalise ukungenami ngalesi sinqumo ikhawe ezimbalwa. What was important for us as the Communist Party to articulate in this recent Central Committee is that our decision to contest elections on our own is a decision with which we still are resolute, but there is no contradiction between us being in the alliance and contesting elections, because the alliance was never founded on a guarantee that the South African Communist Party would be permanently barred from participating in the elections. So for us, in that sense, there is no contradiction between us doing the actions now we are undertaking to prepare for elections and being in the alliance. And also to the other part of your question that you were asking, whether or not the Communist Party is typically, if you will, use the term having its cake and eating it too. That cannot be a good argument, because the point about reconfiguration was going to be necessary even if the Communist Party was not going into the elections. Imeya seGoli uDada Morero uthi umgwaqo uLillian Ngoyi owaziwa ngoBree uzoqala ukuba sesimweni sokuba usetshenziswe kahle ngoLwesihlanu esontweni elizayo. Lo mgwaqo ubusuvalwe iminyaka emibili kulandela ukuqhuma kwegas kuwo nokuyisigameko esaholela ekudluleni komuntu emhlabeni. Kulindeleke ukuba kuqala ukusetshenziswa umgwaqo uLillian Ngoyi kusukela mhla zi-12 kwephezulu. Abanye banethemba lokuthi ukuvulwa kwalomgwaqo kuzoqeda isiminyaminya ezivame ukuba senkabeni yedolobha iGoli. Kuba inkinga ngempela. Uzugcina nabantu bamateksi banehlise kwendaweni ezikude nala kumele nehle khona abantshela ukuthi angeke bakhona ukuthi banihambise. Ngenkinga yokuthi nawo bozibonela ukuthi traffic ingakanani. Lo mgwaqo selokhu wavalwa ngenhloso ukuba ulungiswe ngemva kokuqhuma kwegesi kuwo ngo-2023. There is no compromise at all in terms of its strength and durability. In fact, if you look at the interlock block pavers, are much thicker compared to the asphalt. They are 80 millimeters in thickness. The asphalt is normally around 30-40 millimeters, the standard on average, the thickness. So it therefore shows that the interlock block pavers are much more durable and of higher strength. Imeya igcizelele ukuthi uhlelo lusaqhubeka ngokufanele yize beke bayibophezela ekutheni luzophothulwa ngenyanga eyedlule.
It's just small issues that the contractors are completing, the sidewalks and everything. The project is done, the road is ready. I mean, you saw the cars are ready to move up and down. It's just finalizing the sidewalks. Kusenjalo, iDA isisole imeya ngongabi neqiniso kubantu. The Democratic Alliance in Johannesburg is outraged by the mayor willfully misleading residents of the city of Joburg with regards to spiraling costs and shifting deadlines of the Lily Ngoyi road upgrade. Beliphikisayo lifuna kuphenywe ngokukhishwa kwenkontileka. Ungqongqoshe wezolimo uJohn Steenhuisen uzwakalise ukukhathazeka ngokwanda kwemibiko yemfuyo ekhombisa izimpawu zesifo samatele. Lokhu njengoba umnyango wakhe wenza imizamo yokunqanda lesifo. Ngesikhathi ekhuluma nabezindaba eParliament uSteenhuisen umemezele ukuthi sekube nempumelelo ekunqandeni lesifo eEastern Cape. Samatela agcine nje ngokukhathaza abalimi bemfuyo kodwa nongqongqoshe wezolimo uJohn Steenhuisen naye uzwakalise ukukhathazeka. FMD, I wake up in the morning worrying about FMD and worrying what we can do, and I go to sleep every night worrying about it. Ngeze ngokuthi uhulumeni wenza konke okusemandleni uqinisekisa ukuthi esikhathini esizayo izwe lingaphinde libhekane nalesifo. Uphinde wazwakalisa ukukhathazeka ngabangalandeli imigomo. There are reports of farmers moving cattle showing clinical signs of disease, or just simply treating them privately and not reporting them. This is deeply concerning to us and is highly irresponsible, because such behavior can cause huge economic harm to far too many of our producers and the sector. These actions not only contravene legal directives, but also risk entrenching foot-and-mouth disease as endemic in South Africa. Avumelana nombono ukuthi lesifo sesifinyelele ezingeni elingalawuleki. I-EFF esifundazweni iFree State sisabise ngokuthi izovala ukusebenza kadokotela waseKroonstad nomzukulu osolwa ngokuthi wadubula wabulala umlisa wabesemgqiba eplazini lakhe. Ngesonto ledlule i-EFF inxuse abakwasidlodlo ukuba babophe umsolwa. Ukuthi umufu wadutshulwa wabulawa wabese encwatshwa ngokufihliwe ethuneni elingaziwa mhla ziyishumi nomuvo nguNtulikazi kulonyaka. I-EFF ithi isidumbu sathu lamaphoyisa emva kokuba osebenza eplazini evumile ukuthi wayeyingxenye yokugqiba isidumbu. Udokotela okuthiwa ngumkhulu omsolwa ube esevela obala. So these 6 people and then he shot at them and then he killed one of them. What happened to the body? What happened to them? To the body of the dead man. The body of the dead man? Yes. The body of the dead man? Yes, I know. I did the wrong thing. I should have called the police. You admit you buried the dead man. So you Yes, admit I know. it? So that if I didn't bury him immediately, the jackal would have eaten him. But I should have called the police. We have agreed with the police that if no arrest is made by Wednesday, we are going to come back here and close this surgery permanently, so as to ensure that the black man who was murdered at Dr. Trotsky's family will finally also get justice for the brutal murder of one of their own. Kusenjalo abakwasidlodlo bathi asethathiwa amasampulo libofuzo esidumbu baphinde bathi akekho sakhalelwa amasongo kasigonyela. Ungqongqoshe wezokuxhumana uSolima Latsi uthi ukusebenza ngokukhululeka kwabezindaba kuyingxenye ebalekile ukusimama kwentando yabantu. Ubekhuluma eMelrose Arc eGoli engqungqutheleni yeinsuku ezimbili yabeyindaba iM20 Summit ehambisana nezinhlelo zamalungiselelo engqungquthela yeG20 yezosingathwa eGoli ngasekupheleni konyaka. Ingqikithi kuyiyo okubhungwa ngayo kule ngqungquthela yiqhaza lamaziko ezindaba kanye nezintatheli maqondana nokugxilisa ngokubika ngeqiniso nangaphandle kokuchema. uMalatsi uthi kufanele kuvikelwe ilungelo lokubika kwabezindaba kuvikelwe nezintatheli ezibika ngalabo abaqhuba izenzo zenkohlakalo kanye nokukhwabanisa. That media freedom and diversity are essential safeguards of truth, and that we need to shield these with everything we have. From the brave reporters who exposed apartheid's atrocities decades ago to today's investigative journalists who are rooting out corruption, we know that when the media truly operates freely and professionally, accountability and progress flows.
Isikhulu esiphezulu se-SABC sikhulume ngokugxambukela nomngozi bokusetshenziswa kwabezindaba njengethuluzi ukufeza izinhloso ezingalungile zabathile. What we would like to say, especially as public broadcasters, is that information integrity cannot be used as a weapon to punish independent voices or to reward captured media. So, which is something that you touched upon earlier. It cannot be weaponized. And unfortunately, with the risks that we are seeing, is that we're starting to see more and more of that, where it's being weaponized. Odabeni lomthethosivivinywa we-SABC okuhloswe ngawo ukuthi uqhamuke nezindlela zokwelekelela umsakazeli womphakathi kwenzeni inzuzo, uNgqongqoshe uMalatsi uthe maduzane kuzokwethulwa inkampani ezimele ezojutshela ukuqalisa lolu hlelo lokusiza i-SABC ngokwezemali. The fundamental issue that the bill ought to resolve and answer is the financial and business viability of the public broadcaster in a space of media evolution, in a space of enhanced competition. Le ngqungquthela izophothulwa kusasa. Inkantolo ephakeme eKapa inikeze umkhandlu idolobha iKapa kanye nomnyango wezasekhaya nowezemisebenzi kahulumeni imvume yokuba bakhiphe izaziso zokuxosha abantu eindaweni ezimbili okuhlala kuzo abokufika ngokungemthetho. The city has repeatedly over many years dating back to the COVID lockdown made efforts to assist these foreign residents with reintegration, all of which have been declined and denied and refused. And so now the only option is that they have to be evicted from those sites and unfortunately probably will also need to be deported out of South Africa back to their country of origin. We don't want also to go back to our country because we ran away our country. How we can go back where we ran away? So in the community, we can't even go back in the community because we are not safe there. So we was just asking them if they can help us to take us wherever, any country we can be safe. Inhlangano iNot in My Name isinikeze abaphathi besikole sabangabona emehlweni iPrinshof ePitoli izinsuku eziyishumi ukuthi baphendule ngezimfuno zomndeni umfundo neminyaka eyishumi ubudala okusola ukuthi wani kubezwa ngokocansi uthisha wesilisa ngo2024. Namhlanje ngesikhathi isikole sebangabona emehlweni ePrinshof sizama ukunqanda amalungu enhlangano eNot in My Name ukuthi angangeni emagcekeni esikole lokhu njengoba umndeni kanye nalenhlangano befuna kuboshwa uthisha wesilisa osola ngokunukubeza umfundi ngokocansi. Uyise wengane uthi waziswe emasontweni amabili edlule ngalezi nsolo yize lesigameko senzeka ngonyaka odlule. Request that this matter be dealt with decisively, that the principal be dealt with within the department and so forth, that the perpetrator be arrested as soon as possible. I hear the stories that he's all of a sudden in hospital, but that he be counted as well. Inhlangano iphinde yazwakalisa ukukhathazeka ngokubambezeleka kokuboshwa komsolwa. It answers to is to say that a case has been opened 7 days ago. Why is the perpetrator still not arrested? Furthermore, the school needs to fire that person with immediate effect. The Department of Education needs to come in here and handle this issue. GBV in this country and femicide and the assault of young children needs to be made a national outcry, and we need to make sure that we take the necessary steps to make sure that we don't have teachers like this amongst us. Ifungi yagomela ukuthi izoqinisa lo mkhankaso kuze kube uyaxosha lo thisha namaphoyisa aqinisekisile ukuthi uphenyo lusaqhubeka. Umqeqeshi wabafana bafana uHugo Bruce usebize umdlali wasesiswini uSipho Mbule ukuba angene esikhundleni somunye umdlali wezimnyama oselimele uPatrick Maswanganye. Bonke abadlali ababiziwe enkanjeni sebefikile ngaphandle kwaIma Okom odlala eGermany. Leli qembu lisiqeqesha kokuqala enkundleni eDobsonville eSoweto. Leli qembu lizosiqeqesha kusasa kanye nangolesithathu ngaphambi kokuthi libangise eBloemfontein. The first game, is Lesotho who is organized it. So we have to accept what it is. The other, I don't know from where that decision comes. Why suddenly Kevin and FIFA controlled the pitches, but
This is a decision they made, and we have to take it like it is. uBruce Uthumbulu nali khona libheka kumdlalo ozovala isikhala sikaMaswanganyi. And that you have to say to Tito, sorry, go home. We can't take that risk. His replacement is Sifo Mbule. Why Sifo Mbule? I think everybody agrees that he's a player with much qualities. And I have to agree also that the past years we didn't really see what we expected from a player like that. But he's an experienced player, and he's a player, one of those players who can play on that position. Ibafana Bafana ihleli phezulu ngamaphuzu eqoqweni la ishiya iRwanda ngamaphuzu amahlanu. Kusele imidlalo emini kuthi Bafana ihlunga indebe yomhlaba yangonyaka ozayo kanti yonke le midlalo kulindele ukuthi idlalelwe kuleli. Mbukele umhlahlo wesimo sezulu alandela nomkhushula Msimanga. Kwanza kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sisho sithi ke cha liyaqhubeka lebalele engxenyeni ke esingapha ngasentshonalanga kodwa mawungena kwaZulu Natal lithanda ukuba abafazi bethu binyama ingakho sithi ebusuku banamhlanje ikhona le mkhemezelo okanye imkhizo njengayilindela empumalanga kwaZulu Natal uyongena phansi lapha Eastern Cape kanti amathuba angathanda ukuthi ke abe makhulu mawungena lapha kuSajonisi wehle njalo uyongena komdansani uyongena eGauteng nasempumalanga sika ngamafu kanti ke masihlabela phambili siyobheka osukwini ke la kusasa ngivumele ngisho ngithi ke phansi amaphapha zikho imvula esingazilindela kuzo zonke indawo soxako inkungu ikakhulukazi ke ekseni lapha kwaZulu Natal ukusondela ke ikakhulukazi eduze kwentaba zokhahlamba uyongena empumalanga kanjalo namphakathi nalapha Eastern Cape ungathanda ukuthi ke inkungu ibe isiphazamisa kubashayeli ekhatheni zasekuseni awubheke nje libalele mongena kwelase Freestata koNorth West noma uyongena eGauteng sika ngamafu kodwa mongena ke ikakhulukazi engxenyeni ke ezilapha eWestern Cape usihlabele phambili sisho sithi South African Weather Service iyaskipha isimo esingathanda ukubhebhethisa umlili ikakhulukazi ke engxenyeni ephakeme zalapha Eastern Cape ukusondela njalo uyongena lapha koMnambithi kanti kanjalo noma ongathanda ukuba namandla ke mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni senkabeni isigaba sesibili ke esingasilindela kulozo ndawo ngisho ngithi kosuku lakusasa okanye ebusuku banamhlanje kufika kusasa kuseyimpondo zankomo kuthanda ukubanda nje kancane lapha eCalvina nakuSutherland uyongena ke entshonalanga uyongena koDR nokho kwezinye indawo ungathanda nje ukubanda futhi mawungena lapha koQwaqwa nokho lingafuthumala kodwa endaweni ezingasogwini uyongena lapha koGqibeka ngisho ngithi ngophomo enhlavelanga ngivumele ngithi ke luthanda ukushisa lapha koMnambithi koBhevili uyongena koDan koGlencoe lifuthumale kamnandi ke kodwa mawungena ke kwezinye indawo kwaZulu Natal liye ngokushisa mawungena lapha koKimberley koBloemfontein eGauteng kuyaqhubeka nje ukushisa nokho eMpumalanga ngathanda nje ukuthi kufuthumale ngamandla kuyashisa futhi ke mawungena Eastern Cape uyongena lapha koSutherland lingathanda nje ukuba phakathi ngivumele mbukeli ngithi ke ngiyithatha indawo enobusuku obuhle. Mbukeli usale kahle.